Ngiyanibingelela lonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Umgwenyenkomo Msomvukazi Mvuleni. Intokazi ezalwa uMamkhize. Today ngivakashela ubhuti wami kulolu hlelo esilubiza ngokuthi sikhipha izigameko. Okay-ke sixoxa ngegameko ezehlele abantu ey'mpilweni zabo. Today ufuna ukuzosikhipha nesakhe sesimuza ukuthi usiphatheleni. Sawubona. Yebo sawubona. Kanjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ubulisa ababukeli emakhaya uma sisitshela igama nesibongo. Oh, ngiyabingelela ababukeli emakhaya. Igama lami uSabelo Sibongo Msani. Ngiqhamuke endaweni yaseDududu eNkampoli. Kulapho uzalwe khona, wakhulela khona. Yebo, njalo. Oh, okay. So benjani impilo ukhula? La impilo yona bekuya le nale mathizithize kodwa sibonga nje ukuthi sikhulile, sifike si-right sonke ngisho kanjalo. Ukhulela phansi kwesandla sabazali babo othu. Cha umzali, ubaba ngakhule ngekho, uma ubekhona. Ubekuphi mhlawumbe? Ubekhona nje nathi ekhaya khona le Dududu. Ephila. Yebo ephila. Oh, okay. Yebo. So, kwenzakalani ke? Sithini sigameko? Bagilwa yini? Hey, ngagileka kakhulu. Mhla ngiqala ukufika eThekwini. Ubuye emakhaya? Yebo. Bozosebenza o bozofunda? Hayi bengumuntu nje ozoyifundela amatoho ngapha nangapha. Oh, okay. Yebo kushuthi ukufika kwami ngangingenayo indawo yokuhlala. Kodwa ngithe mangabe ngicabanga ngabona hayi konje ukhona umngane wami ohlala khona la eThekwini. One flat. So ngibe sengicabanga yena ngazama ukumthola ocingweni. Hayi ngakwazi nanokuthi ngimthole. So beni close kangakanani nomngane? Hayi umngane wami besi-close kodwa emakhaya. Oh naye ubuye emakhaya? Yebo naye ubuya khona le emakhaya. Oh, okay. Yebo. So yama umthola ocingweni? So ngithena ngimthola kucingweni ayabe umuntu otholakala futhi abese yangiyalela ukuthi uhlala kuphi. Bese nami ngiyazama ngize ngifike lapho. Angamukele futhi ngezandla ezimhlophe angikhombisa indlu yakhe. Angitshela ukuthi hayi khululekiwe la ngenza noma ngabe ngayini engiyifunayo. Bengilambile ngiphake nje ngidle ngikhululeke. Yena ka share la ehlala khona uhlala uyi1. Uhlala uyi1. Uyazirentela? Ngicabanga ukuthi ngingasho ukuthi indlu yakhe kahle kahle. Oh, okay. Yebo. Yeah, and then kwenzakalani? Hayi so kuthe ekambeni kwesikhathi ke ngoba ngibe ngihamba ngifaka ama-CV. Ayosuku nosuku ngivuka ekseni ngihamba ngifaka ama-CV. Kodwa bekuthi bekuvuka ekseni ngingamfici yena. Ngingamtholi, ngingamboni. Futhi ihamba ekseni kakhulu. Oh, okay. Yebo. So emsebenzini? Yeah, besho njalo ukuthi uyayisebenza. Yebo kodwa umsebenzi abewenza bengingawazi. So kuthe ngolunye usuku ke ngihlalele. Kungazi kanjani akaze akuchazele? Bethi nje uyasebenza. I thought you said umngani and umngani ayikho into ongayazi ngaye. Cha phela ngicabanga ukuthi mangabe ule noma ungapha izinto uzenza ngokuhlukana. Oh. Okay. Yeah, izanazo ke. Mina indaba ngiyayithanda ke lo. Izanazo. Kwenzakalani? So kuthena ke mina ngilo ngivukayo njengoba bengichazile ukuthi ngiyofuna amatoho. Kwasi ngesinye isikhathi ke ngihlalele. Kwangena kwashinoki. Hawu, kungena amaphoyisa. Hawu. Khona la endlini? Ebese mina nami ngiyathuka ukuthi hayi bokwenzakalani manje amaphoyisa afuna. Hayi asho amaphoyisa ukuthi afuna idakamizwa eyidayisa khona le ekhaya. Ayitholakala khona le ekhaya. Hawu bengithi nami ngisathi ngithi ngiyaphika phela angazi nokuthi idakamizwa khona idakamizwa la nanokuthi mezikhona iqhamukaphi. Hayi aqala lapho ke amaphoyisa angisho ke ngenduku. Angishiya ngilele nje phansi ngingazazi nokuthi ngiyini. Ushawela ukuthi manje awakhiphi lama drugs? Ukuthi angiwakhiphi. So kushuthi ngihambe ngesibhedlela. Yeah, kahle nje ngavuka esibhedlela. Uma usuke endlini usushayiwe kanjalo ubani wakusiza ukuthi uzufinyelele esibhedlela? Yo, umakhelwane kushuthi babona amaphoyisa esehamba. Yeah, kwayima bebuza ukuthi kwenzakalani nami ngasho ukuthi hayi bangishayela izinto engingazazi kanje. So uthe ebuya ke yena ke esezwile ukuthi bengade ngesibhedlela because ngangibhandishile. Ingalo nje yonke ngoba iyona yacishe nje iyonakala kakhulu. Yeah, so ngimbuze ukuthi kwenzakalani ngendaba zama drugs kanje. Asho ukuthi hayi ama drugs awumunye umfethu futhi ubewabekile bese wasasantambama kanje. Athi hayi uyathembisa kona wakhe
Hayi bese nami hayi ngithi hayi akukho nkinga-ke. Wena Bese soloko ngiyabuza. wafika la endlini ubevela avuke ekuseni uthi uyavuka akasekho egcekeni. Akekho umuntu mhlawumbe ubekeza late mase kabuya emsebenzini lo awusho ukuthi uyawusebenza mhlawumbe azothenga something akwazi notice lutho. Kwesinye isikhathi ube nawo kusho ukuthi kukhona abantu abazofika kusasa bezolanda izinto eziwukuthi kodwa angangitshela igama asho ukuthi ama-package kanje mina phela ngitshezi vele ngoba ngiyazi ukuthi umuntu oyisebenzayo. Kungafiki ukuthi angibheke ukuthi ngabe yini Lena. ya so ingakho-ke ngashayelwa lokho. Okay bese ngiyambuza ukuthi manje umisa kanjani bethu ngayo yonke le nto le. Asho ukuthi hhayi yena iy'dakamizwa zonke lezi ay'dakamizwa ayisekho sewayichitha. Wayichitha Kahle kahle ayinikeza umninwazi lo wayethi umninwazi. Yena akasumnini wazo. Usho njalo. Yena uyayidlulisa kuphela. Usho njalo. So manje umngani ubegwilikile noma ubephila nje umuntu bese njani isimo sakhe financially? Bengasweli lutho wena. Bengasweli. Ngoba nje bethi uma ehambile abuye njalo negrosa ntambama. Ngelanga. Yena uphethe uplastic njalo ngelanga. Yo. Hayi ngeke. So indawo behlala kuyona bekwama-flat kanjani? Ama-flat ngichaza ngithini nje. Kodwa ama-flat njalo noma ubona ukuthi kuyadura ukuhlala la. Hayi bebe-flat indlu nje kahle kahle mengingachaza kodwa phela besibeka ukuthi i-flat. Ubenayo imoto? Bengenayo imoto. So kwenzakalani qhubeka? Hayi so kuthe sekade zenzekile igigaba hayi asho ukuthi hayi indaba yey'dakamizwa iyichithile yabo kanjalo ngimkholwe hayi ngiqhubeke ngihlale naye. Hayi nami amatoho vele bengingahlangani futhi. Usahleli-ke endlini? Yebo. Hayi bese-ke kushaya-ke isikhathi sokuthi hhayi ngimtshele ukuthi mfethu mina sengicabanga ukuthi ngiphinde ngasemakhaya ongcono ngilinde ngakhona indaba zamatoho uma ngifonelwa ngizobuya. Iy'ndlela zakho zokubaleka? Phela kawu impilo incane manje ikona ongakwenza lokho. Hayi kushaya-ke isikhathi ngakusasa sengipakishile. Hawu same time futhi sengilungiselela kona ukuthi ngiyahamba-ke manje. Bese ngingena nje abantu abamnyama amahonohono. Abamnyama kanjani? Abamnyama ngibeka ngalo limi oluzwakala kabi ngithi amakhwerekhwere. Abantu bangale? Abantu bangale. Ungena kwabo-ke hhayi bona bangena ngesankahlu-ke bona hhayi bayikhiphe ibhamu abebey'phethe. Bakufica futhi wedwa endlini? Angikaze ngasinda kanjani. Kodwa-ke so yena akakwazi ukubatshela ukuthi konke lokho okwenzakalayo mina ngihlangene nakho. Yena wathatha icala lalokho-ke. So mina ngakwazi ukuthi ngiphunyuke kodwa ngibaleke. Ngaleyo mbotshana nje ngaphunyuka ngayo. So ngabashiya-ke bedila naye. Angazi-ke noma wafa noma kwenzekalani. Wabaleka wasathi ugoduka? Hhayi ngalela kwezinye iy'ndawo. Ngasho ngithi semgaqweni. Sengenzela ukuthi nje kusengakusasa ngibone ukuthi ngihlanganisa kanjani ukuze ngigoduke. Awubangisabuyela endlini uyobheka? Hhayi ngibangisabuyela kodwa-ke mengizwa ngabahlala ngakhona. Bathi babezwe isibhamu siqhuma. Angazi-ke noma akasekho yini emhlabeni. Into eyenzeka ngamuphi unyaka leyo? Unyaka ula ko-2021 mengikhumbula kahle. Yebo. Usaphila umngani? Angazi kule simo samanje. Ngicabanga ukuthi akasekho kodwa emhlabeni. So lokho wamgcina ngaleyo langa lapha akaze ngizwe lutho ukuthi nje ngaye. Kodwa engicabanga ukuthi hhayi badila naye ngokuthi mhlawumbe bambulala. So wena njengamanje njengoba ula eThekwini ufikele kuphi usuyihambele ngokwakho usuwathola enye indawo yokuhlala? Hhayi kulokhu ngabizwa umfowethu oyi-security. Umfowenu wasozalweni noma egcekeni ekhaya kini? Hhayi egcekeni ekhaya. Kwangcono. Mike kanti why wawungayi kwamfowenu na before kunokuthi uye kamngani? Hhayi ngalesi sikhathi engasebenzeli la wesebenzela ey'ndaweni ey'kude. Okay. So ungathini uxwayisa ekhaya ngabantu abanabangani kodwa abangazi lutho ngempilo yabo abayiphilayo? Hhayi ngakusho ngathi ubuya esibhedlela washawa amaphoyisa ushayela into ongayazi. So nje ungamxwayisa uthini ekhaya umuntu because phela usudlule esigamekweni esinzima kabi? Engingakusho ngathi asibo baqaphela nje abangani
esingayazi kahle impilo yabo yonke. Engathi ungangavuma uma ngabe zekuluthe entweni esikakhulukazi eThekwini ngoba izinto ziyenzeka-ke eThekwini. Ungagcina uswenza izinto obungayihlelele. Kodwa usuwaba right engalweni manje. Ya ngagcina ngipholile ngalo. Siyabonga kakhulu ukuthi usivakashele ohlelweni lethu. Nami ngiyabonga. Bakithi yobe Maluju, ngiyaxolisa ngegama elisebenzisekile labantu abangale, ngiyazi ukuthi ngilizwile. Ngiyanazi, ngiyanazi Nkosi yami, ngiyanazi. Siyaxolisa kakhulu nisixolele. Besiqonda ukuthi abantu bangale kuphela, lokho kuphela, hayi okunye besingaqondile ukuchukuluza umuntu noma ukusuchuka. Ngegama siyaxolisa kakhulu. Ngicela ukuthi nawe mekukuthi khona into ofisa ukuyikhipha, ungaxhumana nathi kuleyo number leyo uyibona lapha escreenini. Ngiyanithanda kakhulu, ungakhohlwa ukuthi subscribe ni like. Bye. Is der Black Life TV?